nje vele manje ngithi inhla umkhamo kuthi ngagaba ngezisi sami shintsha ngangazi ukuthi ngithini azi ngoba balalele khona ethuneni ngiyavumela umsangane ngizowenza la nje Uqinise ufike nansi manje umuthanda uyafunda ngingade nothando lwakho uthahlahla unemizwa yami uyangithanda ufisa sakhe namuzi uyayizwa kahle uthi ufisa lakho umuzi nami sithi ngaphakamile manje ekukhala ayo khala azophethe kwenzakalani angizwa mina lento eshoyo mshini kwenzakalani mina nizela nobabili ngizomtshela ngithethe ngizomtshela yona akwazi nami ngisho ukuthi ngibiziwe uthe mayibizwa wena uthini usho yini ukuthi ngifanele ukuthi nakho usubize